Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga Nkosi umusa wakho longaka Babe. Impela Baba ungcwele Babe, emakerubhi nemazerafu athi ungcwele esihlalweni sakho sebuzulu Jehova. Namhla Nkosi silapha Nkosi Jehova, sitophakamise amandla akho Babe, sithi ufanelwe bonga, ufanele somandla Nkosi yaDavide Baba. Masibheke emuva Nkosi, siyamangala ubaba ungekho nathi Nkosi, ngabe safele endleleni Jehova. Babe sikuniketa lithubo Babe, khuluma Nkosi ngathi uyaqala Babe. Babe ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Haleluya. Angeke ngibe mutse kakhulu, haleluya. Sibangithulile, haleluya. Kwekuqala ngithanda ukuthi shayele baba wami namakwami enkosi Ntandla. Sishayele namake asehlile lana make magagula. Athi ncande tandla kutsha mthombeni, tincande tandla. Siyabona ngiyeva bathi uyasupply emandi. Siyabonga make u-increase iplant. Haleluya, simshayele intandla. Praise God. Vincent Sibongo amasuku eMetle Plus. Haleluya. Ngitalwa ngilandlovu. Haleluya. Mlandlovu ngiphethwa yini? IVictoria wakaNdlovu. Praise God. Haleluya. Praise God. Haleluya. Ashele bafundisi bonke leadership of the house of Praise Tandla. Katantshi asishayele intandla. Ematsuku asishayele intandla. Endlunkulu sishayele intandla. Nishayele bonke bo shayele chairman waseTantshi intandla. Why ngizishayela chairman waseMatsulu waseWadantshi intandla? Wabena umsebenzi lomkhulu labani shayele chairman waseMatsulu tandla. Shayele chairman waseNkomazi tandla. Praise God. Babe ngithanda bonga kakhulu umfundisi wami Apostle Mziyako. Hallelujah. Usakhuluma ngecharacter ngelanga le meeting la ngemgcibelo. Hallelujah. Ey ngibone ethi manga lana bang-appointe khona ukuthi ngibhizi khona ngimsebenzi engisebenza wona. Hallelujah. Bakhona abanye labalala betile because babone icharacter babe. Kuthi phatha. Hallelujah. Angikho lapho kakhulu ngisevini lenkosi. Praise God. Namhla sikhulume, namhla sihlangane nge-Passover conference celebration. Praise God. Hallelujah. Yini sibe la? Hallelujah. Hallelujah. Yini lebanga ukuthi sibe kuphi? Sibe la. Praise God. Phakamisa izandla. Why are we here? Because kunendvodza leyawuvuma kushiya lizulu ite emhlabeni, kwaba necabinet bantu labathathu. Lendvodza yavuma yashiya sihlalo sebukhosi. Yiyo lesibanga ukuthi sibe la namuhla. Lendvodza leyashiya lizulu negolide nesihlalo yethu emhlabeni. Uyabhala Johane chapter 1 verse 29 uthi bheka bheka nalundlu lide emhlabeni litosusa sono selive. Yiko sihlala namuhla ngale ndvodza. Le ndvodza ngubani? NguJesu. Le ndvodza ngubani? NguJesu waseNazaretha. Le ndvodza ngubani? Ngiyarejectwa, yalahlwa bakubo. Le ndvodza ngubani? Ngilena leyanyathele eKhaphanawume, yanethwa litulu, yathi timpungushe tinetindlu but indvodzana yemuntu ide indzawo yokufihla inhloko. Yashiya sihlalo selizulu yedwa emhlabeni. Ngilesihlangane engakayo namuhla. Haleluya. Why sibe la make libisi? Asambeni. Luka 23 verse 32. Luka 23 verse 32. Sengicela two majaha. Ngicela two majaha. Two yemajaha. Luka 23 verse 32 na verse 39 na 43. Babe sithi sihloko three cross stood on Calvary. Three phambano. Ngithe ngicela ngamaja 2 tawumangala linye limika lapha. Fundza. Luka 23 verse 32 na 35 na 43. Luka 23 verse 32. Bebathatha itigelekece letimbili. Praise God. Le tati yawubulawa kanye na Jesu. Verse 35. Bantfu bema babukela. Babukela. Kodwa baholi bemaJuda bamalatisa. Bamphukuta. Bahlekisa ngaye. Bathi wabasindzisa labanye angeke atisindzise naye. Nangabe anguKristu lokhetfwe nguNkulunkulu. Nemasotsha aphukuta nawo eta kuye amnika liwayini lelimunyu. Adzimate athi disindzise nawuyinkosi yemaJuda. Emagama labebhalwe ngetulu kwakhe abethi lona inkosi yemaJuda. 39. Lesinye saletigelekece ledati lengiswe setfuka Jesu sathi kuye awusiye yini Kristu disindzise wena nathi. Verse 42. Wase uthi kuJesu ungikhumbule Jesu nase ufikile ebukhosini bakho. 43. Jesu wathi kuso ngikutshela ukuthi lamuhla utakuba nami eparadise. Thandaza ma. Babe lomuhle egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha busisa babe kufundwa kwelivi lakho in the mighty name of Jesus Christ I pray, amen. Amen. Hallelujah. Nakayobethelwa Jesu asesiphambanweni. Bekuna 3 tiphambano. 3 cross. But lesinye siphambano samtshela ukuthi isindzise wena Nkosi yemaJuda. But lesinye sathi ukhumbule embusweni wami. I wonder my father ukuthi abanye abantu bathi sithandazile why singaphenduleki. But isigebengu sathandaza kanye. uNkulunkulu waresponda because besuka phakathi enhlitiyweni. Silungu sithi but only one man enter in paradise that day. One man lo wangena kuphi eparadise. Muphi lo wangena eparadise? Yilo wavuma ngemlomo wakhe. Wakhuluma ngemlomo wakhe. Yilona lo wakhona kungena kuphi embusweni waphakathi. Eternity life. Hallelujah. Hallelujah. Siya 39 leeches. Praise God. Hallelujah. Lo wavuma munye. Make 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 makakula. Don't worry ukuthi bathini. Uba vele wena kunebatithu Tethule tiphambano. Kunesiphambano lesitavele sitakulahla wena. Kunesiphambano lesitakuvuma. Babe kunesiphambano lesitawenjani lesitakuvuma apostle my father. Kunesiphambano lesinani lesingeke sikuvume. Ngoba siphila emhlabeni asikokuqala lokhu. Kwendeka. Mfinisethu wamasuku sibongo. Haleluya. Wathi khona namuhla njengoba uconfessile make meya uyakhona la uyakhona. Namhlanje ngidaba nawe kuphi eparadise. Bayakuthanda abakuthandi kodwa ngithi mina namhla ngidaba nawe kuphi eparadise. Hallelujah. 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 Lithi Tisindzise. Wayinkosi yani yemaJuda. Ubhalwe kuphi lo mboko lo mbiko? Ubhalwe etula bethelwe khona Jesu. Bathelela inkosi. Praise God. Yena lenkosi nakabhala Isaiah 53 verse 5 uthi ngemanxeba akhe this 39 was healed but bendalibona bathelela inkosi. Lapho Deuteronomy 23 verse 13 lithi ngoba mshaya 40 kube namhla sikho la sikhona la because isila because bamshaya 39 lishise ngoba bamshaya 40 kuba sikho la. Hallelujah. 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 Let's read the chapter. Let's read 25 verse 13. Isaiah 50, 53 verse 5. Quickly my my villain. Yohlala phansi. Isaiah 50, 53 verse 5. Ngingabaqineli bakhe. Nimembambe June 25 verse 3. Ndohlala phansi. Shakapa yasukatilianda limanda. Zenemi katulia zika payanda kura handusha. Funza. Isaiah 53 verse number 5. Kodwa yagwazwa ngenxa yephambuko tethu. Yafihlitwa ngenxa yekona kwethu. Praise God. Kube nje thina zange sona. Wazange kona gogo wethu Adam. Kuba ifihlitwa namuhla. Kuba igwazwa namuhla. Igwaza because igenealogy yabani ya Adam. Siyini sigenealogy yabani ya Adam. Kube yena Adam akaza akacommit sono kube namuhla ayigwazwa. Kube namuhla ayifihlitwa. Ifihlitwa nje kunesono lesetwa ngubani Adam. Uthi Hosea 4 verse 6 bantu babhubha ngani ngekuswela lwati because kube Adam akaze ngacommit sono ngoba namuhla ayibethelwa namuhla ayifihlithwa but ukuthi Adam wafola ubheke esonweni namuhla ngosihlangene la. Funza ma. Yafihlitwa ngenxa yekona kwethu. Sijeziso saba setikwayo. Kuze thina sibe nekuthula. Hamba ke make make gujwa. Make mthombeni. Njengoba sefihlitwe yokuthula kwakho. Indawo shatandla phela. Ngithi make phiphina njengoba seyifihlitile yokuthula kwakho. Lapho uhamba khona kuthula kwabani kwakho. Peace is yours my mother. Noma uhamba kuphi kuthula kuphi kwakho. Kude ngakuthatha. Phela khumbula kahle phela. Nasiya Genesis 15. Abraham uNkulunkulu wathembisile ukuthi utambusisa noma inkosi seyifune ukucommita sono. Yathi mina neyicommita sono yathi ungamthinzi lona because ngifungile ngaAbraham. Namanje ufungile inkosi ngamake magagula. Kuthi utawuguquka lofungwe inkosi. Inkosi yazi yakhipha sinqumo yathi njengoba wena nkosi ulinganisile kude iproduction letawuba khona kuleli live lakho. sakho. Make esihloko usaphicita wena kude latawumelana nawe ngegama likaJesu. Jesus. Asimeni ngetinyawo. Asimeni ngetinyawo. Ngetinyawo. Tetelestan. Tetelestan. Tetelestan baba. Tetelestan nasive sakho Nkosi. Tetelestan Jehova nasive sakho babe. Tetelestan Jehova Elohim. Kuphelele is finished, Lord. Tetelestan Jehova. Uba uthe wena Nkosi usidalo Jehova nesiphetho. Sewuqalile somandla leservice babe. My God and my Father, I say tetelestan in the name of Jesus. Babe lonke lenkosi David nazo yonke isermon Jehova akuflow wena Nkosi David, present God David ayiflow babe. My God and my Father, ngithi konke lesitakwenta babe, tetelestan Jehova, tetelestan Jehova. Washo namavi seliyoshona ilanga wathi tetelestan. I say tetelestan from today, tetelestan in my life, tetelestan upon this church, tetelestan upon this house, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Asimshayele tandla bazalwane.